Ongalinganiswa nami kule nkundla akekho. Ngikhiqiza isisobe magama esijulise komnumzane mayishisa impepho. Ngingumandla khaya esisabeke konyanga ethola abangasekho. Uma nothamela kahle umnyalezo wale nkondlo namanga nizothobela umthetho. Bathi ilambu lihle kule misebenzi emihle kayemihle. Babona ikusasa eliqhakazile ihliziyo sengisithobile kulesikhashanyana engisasiphilile. Bathi ngiliqhawe elingenababa ngoba ngilokhu ngikushaya indiva njalo kungibiza ngesidalwa. Anibabonga abalandeli bami uma ningibona ngiphakama ngoba selaziwa nangosaziwayo elami igama. Abanye-ke bazisa sotshanyana bavezele umhlathi kumama bathi besacela ukuqinisekisa ukuthi khona la ndodana leyasimama. Besho beqamba amanga inhloso kuwukusebenzisa elami igama ukwakha isamba bese bengihlephulela iqeshana nginamanga ngoba ungalinganiswa nami kule nkundla akekho. Ngigqise isithombe magama esijulise umnumzane mashisa impepho. Ngingumandla kayisabeko kwenyanga ethola abangasekho. Uma niwuthamela kahle umnyalezo wale nkondlo namanga nizowuthobela umthetho.